Sanibonani guys, igama uNqobile niphathele amazwibela enimba ngomhla ka-6 April. Hayi-ke guys, izoleka-ke bekade ngakwazi nanokuthi ambuthi uqotho ubuthongo akalalanga ubusuku bonke emva kokuthola phela le mfihlo le nkulu kangaka ayitshelwe-ke unomfundiso. Belokhu idlalile engqondweni yakhe le ndaba yokuthi-ke uthe uyabona nje ubhuti wami le nto le yokuhamba emhlabeni kaNomzamile izomudla kancane kancane impilo yakhe yonke ngoba phela uyena unesandla. Manje-ke uthe sathi ucabanga kanjalo kwamane kwavuka-ke indodana yakhe uBavumile uLazarus wamane wa-insista-ke ukuthi akahambe ayobheka ukuthi kwenzakalani enganeni, kodwa still uZoleka kwawumuntu nje ongekho right. Uthe ebuye uLazarus lapho-ke, hayi guys ngiyakutshela nje, uZoleka wambona ukuthi umuncu, wathi kwenzakalani? Zoleka wathi hhayi akukho nto, yile ndaba kamawethu nje ukuthi uyayeka emsebenzini, so iyona le ndidlayo. Wathi unyanisile ngalokho? Wathi ewe kunjalo. Wathi zama ukulala, kade uguquka ubusuku bonke, zama ukulala. Walala ngampela uZoleka, kodwa still inhliziyo yakhe isabuhlungu. Akupheli-ke lapho, uZoleka-ke uhambile waya le emzini wakhe uNomfundiso eyomconfront-a futhi okwesibili. Uthe nje membona uZoleka wamane wazenza umuntu obhizi, wathi hayi ngibhizi kabi mina. Wathi awuzoyiqala into eqeda ungayigqibi kaloku, sidinga ukuthetha. Wathi ngantoni na? Wathi wena nihlebele indaba enkulu kabi, awuzuluko ngibalekela-ke manje. Uthini ngampela kahle kahle? Uthi utata nguye ubulala umama. Hayibo guys, kanti-ke nangu nonyana wakhe phela u-Azande umncike ngodonga ngoba uyathanda ukucutha u-Azande. Wayizwa yonke inkulumo waqeda wangena endlini wenza sengathi akazi lutho kanti usezwe yonke into. Guys, akupheli-ke lapho. uZoleka uphinde waba ne-meeting-ke no-Lazarus kanye noyise-ke. Kanti kule meeting bekubonakala futhi ukuthi uZoleka hhayi akekho right. Bekade nje bekhuluma bodwa uyise nendodana yakhe, kodwa nje uZoleka bengathi kwenye iplanet guys. Uthe kusuka lapho wabuza wathi kwenzakala ntoni ngawe makoti namhlanje? Wathi hhayi ile ndaba nje kamawethu. Wathi fuze ngabe umawethu bebalulekile-ke bo, yini namanje usahlishwa yileyo ndaba? Wathi kunjalo, bekade impela ebambe iqhaza elikhulu enkampanini, so ukulahlekelwa uyena kungenza ngiphatheke kabi. Kanti unamanga, usalokhu ecabanga ukuthi ngampela uLazarus njengoba esezwana kangaka noyise, mingasayikhiphe le ndaba ngampela kungase kube mapeketwane, kube uyena futhi uqhekeza umndeni asebenza kanzima ukuthi awakhe. Guys, this is difficult. Akupheli-ke lapho-ke, kodwa-ke uphinde waphindela futhi okwesibili uZoleka eyaphela kuyena uNomfundiso. Wamane wathi ayi cha ngeke, uyabona-ke manje usuyangiharasa-ke manje. Wathi mama kubalulekile basithethile ngale nto. Wathi yeyi wemfazi, uwena wakhetha ukuba uNdlunkulu, angithi ubukujabulela ukuba uNdlunkulu lekhaya. Ngifuna wazi ukuthi yabo uma uNdlunkulu kumele ubambe ummese la kubukhali ngakhona, wophe uphele ngaphakathi. Yabona ukuthi-ke uzwe into encane kabi. Mengase kuthiwa ngikutshela sonke isitori esenzeka ngalelo busuku, hhayi kusho ukuthi ungamane uhlanye straight. uZoleka wamane wagwinya amathe. Wathi ngiyakuxelela kalokho, ziningi kabi izinto ezenzakalile la ekhaya, kodwa-ke kumele uzithathe uzifake ngaphakathi, uyibambe le mfihlo lezi ungayikhiphi, uphele ngaphakathi nje kuphela. Yabona-ke manje iyodwa into engizokuxwayisa ngayo, uke nje umtshele uLazarus, noma-ke utshele noma-ke noNceba ngale ndaba le, ebese umndeni wale khaya uyaqhekeka. Hhayi impela, it will be on you. Ungangifaki mina, eyakho le ndaba le akusiyona eyami. Ngizwa angifuni umuntu osindwa umlomo. Wena yiba unkosikazi, yibi lo mfazi kade ngithi ufuna ukuba uyena, ubambe ummese la ubukhali ngakhona, uthule nale ndaba. Guys, sonke siyazi-ke ukuthi-ke uZoleka akasiyena umuntu othula nendaba. Mina engikwaziyo ukuthi uZoleka, she cannot wait to tell uLazarus about this, and uLazarus is already suspecting ukuthi there's something bigger edla uZoleka. It's not just about umawethu. So nje kokungekudala guys, ithumba lizoqhumbuka, and when it does, umndeni wakoNcukana will fall apart. Guys, asithembe ukuthi kodwa konke kuzohamba kahle-ke phakathi kwamshado kaLazarus-ke noZoleka, noma umndeni-ke ungase uqhekeke. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ungakhohlwa ukusubscribe ni-like ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathele amazwibela enimba ngomhla ka-6 April.
Hhayi-ke guys, izoleka-ke bekade ngingakwazi nanokuthi abuthi uqotho ubuthongo. Akalalanga ubusuku bonke emva kokuthola phela le mfihlo le nkulu kangaka ayitshelwe-ke unomfundiso. Belokhu idlalile engqondweni yakhe le ndaba yokuthi-ke uthe, uyabona nje ubhuti wami, le nto le yokuhamba emhlabeni kaNomzamile izomudla kancane kancane impilo yakhe yonke, ngoba phela uyena onesandla. Manje-ke uthe sathi ucabanga kanjalo kwamane kwavuka-ke indodana yakhe uBavumile. uLazarus wamane wa-insista-ke ukuthi akahambe ayobheka ukuthi kwenzakalani enganeni.